Ngeke sivalele ngaphandle manje kuze lamakhadi amakhulu acabanga ukuthi ingcono njengamanje ukuyenza. Ngabona okay, I was going through depression then ngaya court ngabuka icase engahlangene nami, ngabona lo mjita owayengekho owayengayisoli ngokushaya umuntu wesifazane. Akalibonanga iphutha yena, usazoqhubeka futhi. Ngase ngibhala le nkondlo ethi Nkosi yenkantolo. Waphakama waziphendulela wathi, Nkosi yenkantolo, njengoba nizibona izibazi zigcina umzimba wakhe wonke lona, kusuka leli cala mina lana lizongidla. Mina Nkosi yenkantolo lo mfazi akasangizwa. Lona ngamthenga ngey'nkomo ezilishumi niyangizwa. Ngakho kuyilungelo lami ukuthi uma enza okuphambene nentando yami ngiyamdinga. Mina Nkosi yenkantolo ngiyipopolo kabi nangisekhaya ngiyaziwa. Sixabana ngolwesibili ngolwesithathu ngiyakucima. Umgqibelo olandela lapho ugqibelo amagugu siyaqqiba. Uyini-ke umuntu wesifazane lento impilo yayo ngizoyifonoza mina ngizoyenza into emfishane ngizoyifinqa. Hhayi nisanukuvungama nina abanye nina oboshwayo lapha kusinini. Angimdingi ummeli lana ngizozimela mina. Mbuzeni ukuthi wedliwa ubani njengoba ekhuluphele ngale ebila. Udla noma yini noma ingasiphi isikhathi lokugimba, kodwa ukwazi ukugijimisa mina ezinkantolo ngomele nobhiya. Mbopheni ngempela ngoba uma engaphuma lana ngomsakaza ngisaphiya. Lento iyanyonyoba mani livila. Mina ngazishabasheka abafazi babafowethu oJosephina. Mbhekeni namanje usagqokele isikibha kadosa nasumbila. Ayikho nalento ayikhala lolo phutho kuqina. Mina ngazi izinyembezi zikamama uba efaka insimbi emlilweni emshisa. Asuke lapho athathe isihlangu athi umshamfazi, umshamfazi ejabule ngiya. Ayikho into ekhala lolo phethu kuqina. Mina ngabuye selikhaya selithambene ilanga ekhaya nezikomo ubaba wami nasesibayeni kubanda kusika. Emva kwalokho wangivusa ngovivi wathi izikomo zidinga ukuyodipha. Ubaba wami unenhliziyo wafaka umama esizibeni wamgqashula uqhoqhoqho wazika. Ayikho into ekhala lolo uphethe ukuqina. Njengoba kungamanzi umaficile okulandela kuyoba kungamafutha nowaficekile. Ngikhathele ngikuya ematohweni ngidlala amandiya. Ulele nesisu abaphekile bengimbuza ukuthi ngidleni mina. Indlela asuka ngiphendula ngayo sukuyangicika. Ngacabanga ngacabanga inani lezikhomo engazikhipha. Ngabeka amanzi ezikabili. Ya bengithi ngifuna ukupheka yena kahle kahle mina. Ngisizile nasheshe ngafika. Ngakho-ke ngibophele mina nginankinga. Baningi kodwa abafana nami lapha ngaphandle kocansi bayazitika. Ngeke ngize ngiwaqede ngenkomishi amanzi olwandle ninasitima ngoba into engabe ngiyayenza ukhuluma nabantwana abasebancane batshele ukuthi bayafana, akekho omkhulu kunomunye, bahlukaniswa kuphela ngezitho zomzimba. Ukhohlisa amanzi ngeke nibenze lutho manje. Kodwa ngikupheni mina. Bayakhula futhi abafana nami ngemuva. Kodwa uma ngiphuma futhi la, uma lesilwane sikimi ngaphakathi sisaphila, ngizophila.